I was far more, much more qualitative than the rest of people in Umkhonto weSizwe. Amazwi kaFloyd Shivambu lawo kwi-interview nje yokugcina asando kuyi-conduct no-ENC, no-ENC, yeah, NCA, yeah. Uthi uyena, phecelezi nje, uthi nje kafushane uyena umuntu owu-know-how lapha kwi-MK owaba khona, cause laba abanye uze washo nje wathi hhayi, sengathi bawodomoroza nje, iphukupukwana ey'khona. Futhi akagcini lapho, uthi yena akaqali ukwakha inhlangano, useke wayakha phambili phambilini. Lapha ku-MK akekho umuntu osewakha inhlangano, even uMsholozi, uJacob Zuma, akaze akhe inhlangano ayiqale phansi. Phela siyakhumbula ukuthi ukushiswa yilokho ukuthi inhlangano leyo kwazi ukuthi yakhandwa abantu abathize, kwakukhona noKhumalo phakathi engekho uMsholozi. So usho kanjalo-ke lokho, but ngaphandle nje kwalokho asikho lapho. Sibuka lento kaFloyd okade batshazwa, enconywa esikhathini esingeside kakhulu ngekhathi esuka nje kwi-EFF eya ngala ku-MK. Akekho umuntu ophakanyiswe njengoFloyd eSouth Africa nje nanjengomuntu oyi-understandayo ipolitiki. Asazi ukuthi kwakwenzekeni ngaleso sikhathi, cause into eyenzekayo manje ihluke kakhulu kunale umuntu ayilindele kumuntu owayenconywa njengalolu hlelo. Yabona, njengamanje uFloyd umane waphenduka umamgobhozi, ngamagama abantu nje, ungcofa abantu, wenza yonke into, umuntu obhitha ngale ndlela kwipolitiki njengamanje uFloyd. Khumbula phela ukuthi ngaphandle kokwenzekani lutho, umane wazimunyula yena ephalamende, waresigna nakwinhlangano abe-comfortable kuyona, ewu-deputy president wayo, esephalamende, e-lead iphalamende, ewu-chief whip, wayikhipha kuzo zonke lezo zinto, waya kwelinye iqembu la afike wabamba khona iy'khundla ezimbalwa. Ingakapheli ngisho u-12 months bamshaya phansi. Uma uthi uyambuka uFloyd, uwumuntu ongakwazi ukuyiqalela into yakhe. Kuyaphambana-ke nalokhu akushoyo yena ukuthi khona into ayiqalayo. UFloyd wazi ukugibela iy'nqola zabanye abantu, afune futhi nanokuy'phatha. Yabona nje i-statement sakhe lapha ethi i-EFF iyi-cult, i-leadwa umuntu oyedwa, yonke into iqala iphelele kuyena, yena ubengenalo izwi, whereas kodwa kuyaphikisana nezinto ebezenzeka lapha, okusho ukuthi yena ubelindele ukuthi uMalema somehow adedele intambo kuyena. Yize yena kubonakala vele ukuthi akekho ebantwini kakhulu, nangala futhi ku-MK ubefuna into enjengaleyo, ubecuthele isikhundla saMsholozi, bambamba-ke, bamshaya, bamshaya phansi. Useceleni njengamanje, kodwa into ayenzayo, eyi, umanxebanxeba, ulimele lo wambhemi lewa. Ingakho-ke sephuma umkhankaso okungcolisa amagama abantu, ezenza umamgobhozi nje umusha endaweni. Umuntu okucacayo ukuthi ikusasa lakhe leli lepolitiki, eyi, alisazukuya ndawo. Futhi uma ngabe ethi uyaphuma uyaconsulta ngenhloso yokuthi avule iqembu lakhe lepolitiki, awume simtshele, asalifuni. Basho njalo abantu base-South Africa, bathi abasalifuni elinye iqembu elisha, bathi abasalifuni, abasalidingi. Futhi bona bathi abafuni amaqembu, bathi bafuna inkululeko yabo abangakaze babe nayo. Abashongo ukuthi bafuna amaqembu ayinqwaba epolitiki, ngoba la maqembu lawa zikhona iy'nhlese ney'nsolo zokuthi avulwe umuntu oyedwa, uJohan Rupert. Uvula amaqembu amaningi amapolitiki. Ewa mungabe uwumuntu nje othanda ibhodo eliconsayo, uyahamba uye lapha kaRupert, Johan Rupert, ufike umtshele ukuthi hayi, mina khona iqeqebane labantu engingakwazi ukuliconvince, qala iqembu lami lepolitiki elingayindawo. Alikho eliyandawo kuwo wonke. In fact, awanamsebenzi wonke lamaqembu epolitiki. Akuyona into esasiyifuna nesiyifunayo as abantu base-South Africa amaqembu epolitiki. Asifuni nanelilodwa nje. In fact, abantu bafuna inkululeko yabo bangakaze bayithole. So Floyd nabangani bakhe nabanye abasimele abame nje. Yena kuzofanele ahambe nje aphuze amanzi, athi ukuhlala phansi, acabange, ngoba kuyo yonke i-statement zakhe kuma-interviews, press briefing and everything. Ubhizi namagama abantu nje and futhi kuyisimangaliso ukuthi abamthatheli ngani iy'nyathelo zomthetho. Uyabona nje kuNhlamulo uthe uyisiphukuphuku futhi ukujika eduze athi abantu abalapha ku-MK as amaZulu bayiphukuphuku. In fact uFloyd usho lokho, uthi abantu bakwaZulu bayiphukuphuku. Noma ungayibeka ngayiphi indlela uFloyd usho njalo because usho bonke laba abalaphana including uNhlamulo uthi bayamlead. Kanjalo nendodakazi kaMsholozi. Angidefend u-MK, angiyona imember ka-MK, but ngibuka isimanga somuntu ozanywa ukuliftwa ngokwe-media. Yabona njengamanje unikwa yonke ama-platform e-media ukuthi akwazi ukuthula i-statement ngenhloso yokuthola i-sympathy kubantu abathize ukuze athi uma eseyiqala le stokfela sakhe lesi abe sene-group yabantu abadidile baba ngaphansi kwakhe. Sebenza kanjalo-ke i-system, iyasebenza.